Mangabe sekuyisikhathi sokunqoba kwami, ngiyacela zitha zami ningami endleleni yami. La nixakeka khona ngiyoba usizo kini. Ngeke nibuqonde ubuhlungu eningiziswe bona ningihlanganyele nenhlupheko, ngiyanithembisa ngiyoba usizo kini. Ngiyakubingelela kuyisonto ekuseni, sawubona. Abantu abakuzwisa ubuhlungu ekunqobeni kwakho, wena yenza kahle kubo. Ma enxaniwe, mkhela amanzi aphuze. Omunye uthi kanjani ngadlwengulwa mina. Omunye uthi ngimsize kanjani wangixoshisa emsebenzini lo. Angisenabo abazali ngenxa yakhe lo. Mangabe nxaniwe mkhela amanzi aphuze. Uyabona ngalesikhathi usiza isitha sakho wokwazi ukuthi sewunqobile. Mangabe sekuyisikhathi sokunqoba kwami, zitha zami, ningami endleleni yami, ngiyoba usizo kini. Izimpi eningilwisa zona ngiyazi mina ukuthi kuyogcina uThixo. Ngiyazi mntanasekhaya ukuthi nawe awukaxoli ngoba bakulimaza kodwa mefuna usizo kuwe. Ngalesikhathi umsiza wokwazi ukuthi ubeka amalahle kwesakhe isifuba. Mina lami igama ngukhetha ukuthula ngwakampanza ngiyakubingelela ekuseni. Ngiyanithembisa zitha zami kweyami impumelelo ngiyoba usizo kini. Yebo akululanga la ningidlulise khona kodwa ngiyoba usizo kini.